Bafowethu sanibonani. Obingilelayo uveze okuhle umfana kaMtshali laphana endaweni yakwaHlabisa eMdletsheni. Ngibingelela nje maqondana nomsebenzi wami omusha okuyiwona umculo wamaskandi engiwenzayo njengamanje. Okwesikhathi esingakanani ngiqalile ukuwenza khona ngingasho ukuthi ngalekiwo lo nyaka lo engikucelayo bafethu kini support kakhulu. Okuningi mayelana okuningi la engitholakala khona. Ikhona ipage ku-Facebook la engatholakala khona uyikhona la engizochaza khona kabanzi ngami nanokuthi ngatholakala kanjani kwezinye indawo kanjani. Likhona ipage okuyigama lalo mhlambe uma ungalibheka uveze okuhle Mtshali SA. Uveze okuhle Mtshali SA la engitholakala khona ku-Facebook. Noma ngepage ke eselinesikhathi nalo ngoba ngilenze nje khona esukwini. Ngiyacela isupport kakhulu bafethu. Okwamanje akukho okunye okuningi engakuchaza kodwa ngicela isupport kakhulu. Ngiyabonga. Ngikhohlwa ukuthi anginamama ize ngintandane ngise ngikhohlwa ukuthi anginamama ungibonisa uthando ungibonisa uthando ungibonisa uthando ungibonisa uthando ungenzela konke engufunayo uhlale nami njalo ungenzela konke engufunayo uhlale nami njalo uyisibusiso kimi thando lwakho ngizosana ekhanda uyikhombe kimi ungibonisa uthando ungibonisa uthando Oh, ngijabule ngathala mama mina tanawathi sisangcole